Kawangiklaze ngepondo yazi yazi ngishoda ngepondo kangifuna ukuyobhala i-interview. Oh, asho. Lo mfana ngiphethanga ngazi. Ngokushashaya mangithi nginalo amfana ngiphethanga. Kawunamanga, kawumusingaliza kawuliyakhala lapho. Mfana yazi ngingivale mfana ngiphethanga ngazi kawo. Sirazi ngizokugada. Kawunamanga, uthi udaka. Asani. Anginalo ka. Yona kawu yini lena kawu? Yini le? Yo hayi wena kamseke kawusilehe kawu. Uthonala ipondo kawu maka ngithola ipotweni kawu lakho kawu. Hayi wena kawu yazi ngiyabuya kawu sayabhala le-interview kawu. Ukhipha